Sambe ngomsebenzi. Siyaphambili umsebenzi. Bangaramswani la. Umalume uyadlula. Akekho la. Bangaramsile DVD entsha eka 2015 igama layo bathi ngunika. Siyobona umNigeria namathele Hebrew. Ngeke wakhiphe bhuti lapha asilama DVD enough. Silama DVD ayi20 nje kuphela. Ngicela umuntu ole 10 rand ebambe esandleni ethola iDVD kamkhulu entsha. Uyobuka endlini nabantwana. Ngicela mawona 10 rand bambe esandleni bangani mami. Thola iDVD kamkhulu nangene bhuti ole endlini. Uyahlenga nalabishoko. Mawungela mali fuseke. Aha. Njalo njalo ishit forever. Awusana bunye. Uyobuka endlini nabantwana. Hayi siyakutshintsha. Ungathosa ngapha ngukoloti. Khona sinamazulu amabili. Right. Sine-phone call ngiyomzulu. Original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-phone call ngiyomzulu. Right. Ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba. Ehe. Le original Original Zulu. from Engudi. Right. Ungathi sakubona baba